ukufundisa umaskandi kukhulunywa ngenhlonhlenze. Hawu ngisho le mali engingakake nginika yona every month kanti isuka na siyabonga kakhulu. Cha isibonga kakhulu Universal nakwena baba ukuthi namhlanje iqophe umlando. Sibonga nayo insizwa kaZuma esibambisene nayo. Sibonga abafowethu sibambisene nabo e-studio nababala bonke oJJ kwi-keyboard onyoni emhlophe uThuthani i-studio lapha kwaYani obaba uZuma kwi-bass guitar obaba uMadoda Tshingila baningi angifuna ukuthi mhlawumbe kube khona ngathi ngishile obaphatha ufala ukubaphuzwayo esigingqini. Namhlanje nakhu ukudla esikunikiwe kuthiwa hayi mfana hamba uyogiya ekhaya kukhona indawo ngizobeka nje kahle lapha kwi-entertainment area mabengena bawobona lapha kunama-double platinum la ayeyodwa kunama-gold. I-album i-latest le-album isinengoma esishaye i-gold zo-2 ayiyodwa zo-2 nakhu bakwethu emlandweni emehlweni enu. You are the golden generation because nibona into engakazi yabona obaba benu. Ngiyabonga.